khona nje. Gogo. Gogo futhi. Oh ngala. Sinyoni TV siyabantu mfethu bohlelo la ka TV. Ngicela ngiyiphuthumdana. Ya mfethu. Ayikabi angiphikisani nani, angiphikisani nenizokwenza, but kodwa ngicela ukuthi nifike ekseni. No bafo njengoba sifika manje kunesizathu sokuthi sifike manje. Yabo. Mfethu anginankingi ngiyasazi ukuthi isizathu lesi sinilethela but kodwa manje mfethu abo 1 ebusuku angikwazi ukuthi ngikhulume nabantu engingabazi. Okay. Angithi wena uThobani Bhodi. Angithi wena uThobani. Wazi usho igama lami mina. So yeah mfethu ngizama ukuvezela ukuthi information esinayo ngawe ingakanani. So sacela usidedele mfethu mhlawumbe mama kancane ethoshi lakho mfethu uyangiqhopha. Sacela usidedele mfethu. Asilwi bafo asicabani nawe. Yabo. Uyamazi uSli. Ngiyamazi uSli. Ubudlelwane benu buhamba kanjani? Ni right noma? Hayi mfethu. Ngabe ngiqamba manga ke ngalapho straight. Ugcineni nokukhuluma naye ecingweni. Ish. Nawe ndododa yini imbuze ngayo? Cha no bafo ngenzela ukuthi uqonde ukuba kwethu la sikhona njengamanje nesikhathi esifike ngaso ngifuna uqonde yonke into ugcineni nokukhuluma naye njengomuntu othanda. Ngicela nje mfowethu before sikhulume ngicela lamadoda amakhamera acishe asuke. No bafo thina sokwenza. Yabona njengamanje mfowethu into engizoyikhuluma ukusena amakhamera. No kahle bafo CTV awukwazi wena ukuphoqa iTV ukuthi ayicisha amakhamera uma usuthi ayicisha amakhamera akuseyona iTV leyo. Njengamanje iTV into ebuka umuntu. So amakhamera lawa senzela ukuthi abantu baqhubeke basibuke ngoba siyi-TV. Ugcineni nokuxhumana noSli njengomuntu othandana naye. Sewesikhashana khona ukugcineni. Uyabo. Kodwa ziningi izinto bafo ekuthiwa usuzenzile. uSli uke wazama ukuthumela umfowabo. Engathi kuthiwa ube nokumsabisa. Uyabo. So ingakho uSli ethumele ithina. So ukwenzakalani. And bafo uSli uphi njengamanje indaba angazanga no bafo ukukhuluma lento sisobabili. No lokho akusabalekile nje manje ngithi uSli uzame ngayo yonke indlela ukuthola wena. Waze wathumela nomfowabo ukuthi azokhuluma nawe ngoba wena bosumehlule. Wathumela umfowabo uSli ukuthi azokhuluma nawe. uSli ayisekho into ayifuna ucela imoto kuphela ibuyele ngakuyena. Uqhubeke nawe nempilo. Uyabo. Njengamanje wena kuthiwa washintsha nendawo ohlala kuyona because ubalekele yena. Akwenziwa kanje. Sinibingelele babukele emakhaya nibingelelayo nibingelelo malandela ngaphasi kohlelo noma ngaphasi kwechannel enkulukazi Inyoni TV. Uhlelo lasisho khona sithi kwenzakalani. Namhlanje babukeli ngicabanga ukuthi le episode ithanda ukuhluka ngoba kusebusuku kuphakathi namabili. La khona esibhalelwe khona uSli. Uthi uSli usekhathele. Uthi uSli akasafuni lutho oluzomhlanganisa noThobani okuyisoka lakhe. Uthi ucela ke manje ngoba usezame kaningi uke wathumela noSibari wakhe ukuthi ahamba ayomlandela imoto. Lalela. Indaba ayisekho ngothando manje. Isingemoto eyathengwa uSli eyithengela uThobani ukuze akwazi ukuhuraza njengomjita ashaya uUber ashaya uBolt. Ngeke uzukholwa yazi wenze njani uThobani. Uthe uThobani imoto mase seyitholile. Waqala wangatholakala uThobani ebusuku. Wathi uThobani uma isilandisa uSli. Wathi uThobani Dali baby ebusuku iApp ikhala kakhulu. Bayazi ke abafethu baUber. Uma ethi iApp ikhala kakhulu ebusuku akatholakali. Ngesikhathi ekufanele ngawe uyatholakala ngase efonini ngoba phela uUber noma uBolt usebenza ngefoni. uThobani wangatholakala ebusuku amahlandle landelana kanti unkunzi azwenze njani. Hayi iqhawe leli selivelela buyelana noma wengane yalo laqede la ohlala naye thiwe emsebenzini lumhamisa ngemoto ethengwe uSli. Lenkunzi ithengelwe intombi imoto ukuthi ihlanganise yona ngapha ithatha imoto ihambisa uma wengane yayo Mangobe yaze yagcina isihlala naye ya block uSli wangabe sayithola. Sifike kakhulu sokwenzakalani sicinga lensizwa emini singayitholi. Namhlanje sigasele ebusuku. Isikhathi angiboni kahle. 1:15.
noma ngabe ubaleka kangakanani ngeke singakutholi ebusuku. Mbukele ihlala la uhleli khona hamba nathi njengamanje. Angifuni ukuthi ngithi siyohlasela kodwa siyobhekana ngqo noThobani. Sanithanda babukele emakhaya, hlala ungayindawo. Kuku. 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 Kuku futhi. Oh ngala. Sure. Oy. Hamba njani? Kuyaphila bhuti. Mfethu malandela lo khuluma naye mfethu besacela nje ukukhuluma nawe nje kancane mfethu. Siya understand ukuthi kusebusuku kodwa sinyoni TV siyabantu mfethu bohlelo la ka TV. Ngiyacela nje bhuti umdala. Ya mfethu. Ayikabi angiphikisani nani, angiphikisani nenizokwenza but kodwa ngicela ukuthi nifike ekseni. No bafo njengoba sifika manje kunesizathu sokuthi sifike manje. Yabo. Mfethu anginankingi ngiyasazi ukuthi isizathu lesi sinilethela but kodwa manje mfethu abo1 ebusuku angikwazi ukuthi ngikhulume nabantu engingabazi. Okay. Angithi wena uThobani bhuti. Angithi wena uThobani. Wazi usho igama lami So mina. yeah mfethu ngizama ukuvezela ukuthi information esinayo ngawe ingakanani. So sacela usidedele mfethu mhlawumbe mama kancane nethoshi lakho mfethu uyangiqhopha. Sacela usidedele mfethu. Asilwi bafo asicabani nawe. Yabo. Khamba kanjani? Ngenani bafowethu. Khamba kanjani? Kuyaphila bafowethu. Yeah, mfethu angithi wena uThobani. La sithunywa usili osibhalelile ukuthi mfethu sizomfunela impendulo kuwena. Ngicabanga ukuthi uyazazi izinto ezinihlanganisayo noSili futhi uyazazi izinto eziniqhelanisile ngoba uyasho ukuthi kade agcina ukuthola akasaxhumani nawe. Kuningi kasichazele kona. Nanokuthi umbone ngekho la useyesaba kusebusuku wathumela noSibari wakhe engazi ukuthi wena ube nokumsabisa. Sicela ukukhuluma nawe mfowethu. Njengoba ngeke ngasho nisesini. Awukhanyise la kukhanyiswa lapha. Awukhanyise la. Ayikho into yokukhanyisa bengicela ngala hayi no asizeni ngala mafeni usanungiphusha ngizoyeka hayi asizeni ngala hayi nina niyakanga ngidlala ngabantu besifazane noma singahlala ni bafu ngacupha mfowethu. Okay ngama nje kanje ngatata kuhamba kanjani? Kuyaphila mfowethu. Uyaqala ukungibona noma mhlawumbe ubuso bami wabujwayele? Ya cha mfethu mhlambe bafo ngale kokubambezela siyaxolisa bafo kakhulu ukufika ngalendlela. Sizame kakhulu ngicabanga ukuthi cishe kusuka last week sokucinga mntakamkhulu. Ngicinga mina? Ya sicinga wena. Mhlambe ngabe kumayelana nani? Angithi wena uThobani? Yebo mina uThobani. Okay I know mina ke bafo ngomalandela sibhalele kahle bangizoqala ukuchazela uhlelo lethu. Ufika usibhalele uma ukuthi nike nabasebudlelwaneni nomuntu nasenihlukana ngendlela enihlukane ngayo uya esibhalele oyedwa wenu kube ukuthi uma esibhalela ufuna thina somfunela umkhondo walo muntu akade esebudlelwaneni naye. Uyamazi uSili? Yeah ngiyamazi uSili. Ubudlelwane benu buhamba kanjani? Ni right noma? Hayi mfowethu. Ngabe ngiqamba manga ke ngalapho right. Ugcineni nokukhuluma naye ecingweni.
nawe ndoda yini imbuzo ngayo? Cha no bafo ngenzela ukuthi uqonde kuba kwethu la sikhona njengamanje nesikhathi esifike ngaso ngifuna uqonde yonke into ugcinene nokukhuluma naye njengomuntu othanda. Ngicela nje mfowethu before sikhulume ngicela lamadoda amakhamera acishe asuke. No bafo thina sokwenza yabona njengamanje mfowethu into engizoyikhuluma ukusena makhamera. No kahle bafo si-TV awukwazi wena ukuphoqa i-TV ukuthi ayicisha amakhamera uma usuthi ayicisha amakhamera akuseyona i-TV leyo. Njengamanje i-TV into ebuka umuntu so amakhamera lawa senzela ukuthi abantu baqhubeke basibuke ngoba siyi-TV ugcineni nokuxhumana noSilingi njengomuntu othandana naye. Sewesikhashana khona ukugcineni ngithi amasonto mathathu mengamabili. Bafo uSilingi ngicabanga ukuthi kunosibari okusibari wakho okumfowabo kaSilingi. uSilingi uke wathumela umfowabo kuwena awukwazi lokho. Okay shuthi kuyinto eyamampunge yamanga. Uyabona nje lokho ngiyaqala. Okay mhlawumbe mfethu sihlalo odabeni esize ngalo. Ikhona imoto eninayo noSilingi. Iquid. Yeah ikhona mfowethu. Ikhona. Yeah. Njengamanje iphi? Ayikho kwamanje la. Okay uSilingi njengomuntu othandana naye le moto ingaphasi kwaba ingaphasi kwakho noma ingaphasi kwaSilingi. Hayi imoto ibiza mina mfowethu. Ibiza wena. Ibiza mina yeah. Uyaqinisekisa lokho? Yeah ngiyaqiniseka. Uma singakhipha ufakazi sobubekela uyaqinisekisa lokho ukuthi ibiza wena imoto. Yeah mfowethu. Ibiza. Musuqamba manje. Imoto ikhishwa uSilingi akusiwe yini wena owacela uSilingi ukuthi noma owatshela uSilingi ukuthi ukuze ukwazi ukuhlanganisa impilo ucela akukhiphele imoto ukuze uzokwazi ukwenza Uber. Ayinjalo inkulumo. Hayi mfethu. No, cha mfethu lento ilula mfethu. Lento ilula ziningi izinto ekuthiwa usuzenzile Bulthobana ngikwazi nokukwazi ke mina. Uyabo. Kodwa ziningi izinto bafo ekuthiwa usuzenzile. uSilingi uke wazama ukuthumela umfowabo. Engathi kuthiwa ube nokumsabisa. Uyabo. So ingakho uSilingi ethumele ithina. So ukwenzakalani? And bafo uSilingi uphi njengamanje indaba angazanga no bafo ukukhuluma lento siso babini. No lokho akusabalekile njengamanje ngithi uSilingi uzame ngayo yonke indlela ukuthola wena. Waze wathumela nomfowabo ukuthi azokukhuluma nawe ngoba wena bosumehlule. Wathumela umfowabo uSilingi ukuthi azokhuluma nawe. uSilingi ayisekho into ayifuna ucela imoto kuphela ibuyele ngakuyena. Uqhubeke nawe nempilo. Uyabo. Njengamanje wena kuthiwa washintsha nendawo ohlala kuyona because ubalekele yena. Akwenziwa kanje. Akwenziwa kanje. Abubona ubudoda lobo qhawela kithi. And kubhlungu mfethu ngoba uzamile ukuthola wazothumela ngisho uSibari. uSibari kuthi uzama ukumsabisa. Uthi noSibari beza. Oh okay mfethu mhlambe asithola imoto njengamanje. Imoto mfethu ayikho. Hayi no akwazi mfethu. Akwazi asithola imoto njengamanje thina into ebalekile kuthina njengokwenzakalani njengeNyoni TV ukuthi kuSilingi sibuye nezimpendulo zokuthi Silingi nansi imoto uma singabuyi nayo sazi ukuthi okay into ithini la okay mhlawumbe nje singakafiki lapho sikuphi la ngoba la sikhona njengamanje ngoba la kade uhlala khona wabaleka ngifuna ukuthi umbukeli acaciseleke ekhaya sikuphi la ikuboka mangani yami uqala. Hayi le ndoda. Ukubuka wengane yakhe yokuqala. Yes. uSilingi ubuyi naye. uSilingi umuntu wami naye siyathandana. Oba. Siyathandana naye. Okay, awushongo kuSilingi ukuthi usahlukana noma bengane bakho. Ima wona ke nje umuntu ungasho kanjalo umuntu onomthanda mfethu. Okay, bafo kuyacaca ukuthi uSilingi ubumnyuza. Hayi mfethu. uSilingi siyathandana naye, intombi yami. Niyathandana naye? Yes. Okay. La esikhona sikama wengane yakho. Yes. Uthe uqala mina bengingazi ukuthi mhlambe khona nokuqala nowesibili. Uma wengane yakho okay ukuze lento ibe fair uma wengane yakho lo uphi nje manje? Usemsebenzini nje manje. Usebenza night shift. Yeah, we night. Okay. Unalo ulwazi lokuthi unomuntu othandana naye okuSilingi. Mfethu.
ungayiveza kanjani umuntu omthandayo ngane yakho angikuvezanga phela lokho nawe yazi uma out vele ayiveze izinto enjengalezo. Okay Bhuthobani, uSli uma wengane yakho unalo ulwazi lokuthi imoto ohamba ngayo njengamanje ekaSli. Kodwa nalembuzo yakho mfethu akazi ya mfethu wazi ukuthi imoto yami nawe yazi phela mfethu kuyahlanganiswa izinto mfethu lana mfethu seNatal mfethu yazi ilento le hlanganiswa ama-payslip usokubiza ngayo ngcono ungalibiza elinye igama lelo gama ngizamile nami njengendoda hayi ngizamile nami njengendoda mfowethu wendoda njengamanje kunabantu ababili othi uyabathanda njengamanje kunoSli kunomama wengane zakho. Yes. uSli uyazi ngoma wengane yakho njengamanje akazi wamfihlela. Yes. Ukuze uSli ezoqhubeka nokukwenzela izinto ezinhle njenganaloko uthi akukhiphela imoto wamfihlela ngithi mfethu ngangiphela nami nayabazi labantu besifazane mfethu mase beza vele beza mawala nabo vele umuntu lo uyadeserve uthando and futhi uyamdinga umuntu azomthanda. Ziningi izinto engifisa ukuyibuza ziningi. Mfethu inhloso yemoto bekuyini ukuthi akukhiphele imoto? Inhloso phela bekuthi mfethu nami hayi bengasebenzi mfethu. Okay. Bengasebenzi nami uyazi ngine-license and angisebenzi wayesengena esefika nomqondo uthi no akangithengela imoto kuze nami ngizoshaya i-Uber yabo. Okay. Njengamajida nami ngihlanganisa imali yabo lona. Ngaze emva lokho mfethu nami phela mfethu yabona nje impilo mfethu yazi phanda mfethu njenge-out. Wena uthe makukhiphela imoto wakuthola kade ukufuna awukade ufuna kwenzele kona. Ngitholile mfethu. Ngenhloso yokuthi uSli wenza lento ufuna nibe right, ufuna futhi okay uright here yabo yena uright nginesiqiniseko sakho ukuthi uright uyasebenza futhi uyakwazi ukwenza izinto. Ubefuna wena ube right nibe bese ku right wena bese niba right nobabili njengendoda ukwazi na ukuma ngento ukuthi okay umile kuyo yonke bafole into akwenzele yona. Uthini ngokuphuka kwakhe ngokumphulinki uthini ngalobhlungu akubona njengamanje? Mfethu akubula mhlawumbe abe ngiyaxolisa mfethu kodwa khona ukumthanda ngisamthanda abe ngiyaxolisa. Ubudedengu imoto wayinikezela ezandleni zakho njengamanje ayikho ezandleni zakho uthi le Maritzburg uyabona. Bafo iyiphi into esikhombisa kuwena ukuthi lo muntu ubumthanda? Nami bengizama phela njengendoda mfethu yabo. So bengimnika leyo madlana ukuthi nayabone phela ukuthi yabo khona engikulethayo nami etafuleni. So noma wengane la endlini njoba ngilana nje ingane yami iyadinga impatho ezoba right nokuthi idle izinto eziright. So manje bengizama ukubalansisa nami ndawo zombili. Ngoba isithembu uyasithanda yini ungavelanga wathatha uma wengane zakho wambeka la wathatha uSli wambeka la wase uthi yabona mfowethu le ngiyena njengamanje unula kunzima angifuni usize siyikhuluma into enjengani futhi angifisi yabona njengamanje ngiyakudabukela bafo ngiyakudabukela ngicabanga ukuthi ziningi izinto ezizokulahlekela uzofika ulahlekelwe uSli. Okay uSli vele mhlawumbe ukulahlekele angazi mhlawumbe nisazokhuluma nilungise angifuni ukungena kukona kakhulu uzolahlekelwa imoto yokuphanda uzongena ekukhulumeni kumama wengane zakho ngokuthi wena ube indoda engakwazanga ukubhekana neqiniso. Ya khona ngibe nalo iphutha ke ngalapho mfowethu angifuni ukuphika and labantu bonke bobayi2 uSli uma wengane zakho ngicabanga ukuthi akekho wazi impilo oyiphilayo njengamanje ngapha ufika uzenze muhle kumama wengane zakho kuSli futhi uzenze umuntu oright kodwa manje uSli ngibone ngazi ukuthi mina umsebenzise kakhulu umuntu obekade ukwazi ukudela imali yakhe adele yonke into yakhe because ufuna ukusiza wena and umuntu makukhiphela imoto akusinto encane ukhombisa ukuthi uyakuthemba. Imoto ungayikhipha namhlanje egarage bafo ushawe itruck
kungapheli ngisho i-hour ibe beyond repairs. Yabo? Ngiyabona. So lo muntu ukhombisa ukuthi uyakuthanda, okhombisa ukuthi mfethu ufuna ube right. Ekugcineni lo muntu uzama ukuqoqa kubeka endleleni ube right ube umjida nawe. Kodwa wena wenze njani? Bafolongisa. Le moto siyayidinga. Manje angazi ngoba phela ikumzala le eMaritzburg le moto. Hayi no mfethu, hayi no enza indlela. Enza indlela ngicela mhlawumbe ufana somfonele umzala. Ngicela ufana somfonele. Enza indlela mfethu. Enza indlela kuyasiphoqa. Ngigcina efelo ifoni ke naye bafethu. Hayi no akukwazi mfethu. Enza indlela bafo. Uma kufanele siye khona eMaritzburg njengamanje kufanele siye. Iphi phone? Ya mfethu. Hayi mhlawumbe futhi ufuna sithole nelokhuza nenamba yakhe. Enza indlela kodwa mfethu. Angicela ungivulele. Mhlawumbe usinike nenamba yakhe mfethu. Awusinike inamba yakhe makufana foneleke mfethu ayikho into esizoyenza. Ayikho into esizoyenza mfethu siyamthinta nje njengamanje. Hayi uyaganga bafo, uyaganga mfethu akuphilwa kanje ndoda. Akuphilwa kanje. Akuphilwa kanje. Manje kugcineni uzogcina umWhatsApp la uthi akangayibambi. Ya iyiphi yona le? Ya. Okay. Hayi. Ngeke ndoda ngeke mfethu. Iyo le la phezulu ya. Le? Ya iyona le la phezulu. Okay. Hayi mina ngeke ngiyaganga madoda. You have reached the voicemail right service of. Yabona uthi angeni. Hayi hlala phasi. Iphenye. Iyona inamba nginika yona. No. Akukwazi ukuthi umuntu osebenza uUber engane number ekuthiwa ayingeni. Okusho ukuthi hayi ngeke uyaganga. Mfethu ngicela ungizwe. Umuntu osigoqayo wena. Cha anginigoqi. Umuntu osigoqayo. Okay. Ngicela ungizwe. Wena umthola kanjani? Mina inamba ngiyona mfethu yiyo lezo siyasa. Angithi ngeke ngasho ukuthi ene inamba yakhe mfethu. Imasiza ngathola ifoni yakhe ifile. Imasizama ayikho le. Mhlawumbe isizongena ke You manje. have reached the voicemail right service. Hayi wena uyalukanga ngathi wena. Wena njengomnikazi wemoto mawumfuna umthola kanjani? Mina ngimlinda akwesinye isikhathi azagcina sefonile mesebona khona. No yabo bafo lento wena usayingeke mfethu. Nawe bekwenzeka the same. Yeah mfethu. Ngiyakha ifoni yakhe mfethu iyalimala. Usuku makusa namhlanje uma ungamtholi nakusasa umtholi wenze njani? Ngiyangiphoqa ukuthi ngigibele ngeMaritzburg. Webafo wena mawungamtholi umzala wakho sekufana cash up angani noma uya cash up noma kwenze imali kwesikhathi wena ngibona isingena ke phone. wena always mawungamtholi uya ugibela eMaritzburg. Yeah. Futhi imoto yazi ne-navigate mfethu. Ngiyayi-check-a la efonini ngiyibone ukuthi awu nangu ugazula usenda. Manje kade ngiyi-check-a nje usegcekeni ekhaya kubo. Okay, no ilula ke lento usegcene ekhaya kubo. Yeah, kade ngiyi-check-a nje manje. Okay. Okay, Umzali usegcene ekhaya kubo. Yeah. Mawungamtholi wenze njani? Ngibuka ku-navigate. Mawukuthi awubuka ku-navigate wenze njani? Phela kusuke kungipheleleke lapho vele sazobuya. No, uthe uyagibela eMaritzburg angithi. Mawungamtholi efonini. Phela sesingaya ke nawe hayi ukuthi ngijwayele ukuthi kube njalo. Hayi ke ilula ke lento. Akithi asumthole efonini. Imoto nansi imile ekhaya igcekeni. Asambeni ke. Ngeke ngikwazi phela mfethu ukuthi ngivela ngisuke ngihamba. No bafo yabo manje awukwazi. Ima wena nje kuwena mfethu ungavedana ushiye endlini umuntu eshiye wena ujika unyamalala uzothi kubi. Shuthi mina angisezuba neqiniso wena uma wengane zami futhi manje mfethu. Okay Thobani wena uzicover wena. Ucover iside lakho ukuthi wena ube right wena esidini lakho. Mfethu yaza ke. Sithini ngalomuntu oselimala mhlawumbe isikhathi singangenyanga ka kwembi engakutholi kunemoto yakhe ngakuwena. Shuthi wena kufanele kube kuhle kuwena. Kube kuhle kube clean. Hayi no njalo mfethu. Angifuni ukuthi mhlawumbe abafethu beze bekugqokise. Ngoba nalokho ngeke. Manje sigqoka siyaphi? Na imoto imile, siye eMaritzburg siyolanda imoto manje. Mina mfethu mina ngeke ngikwazi ukuhamba bafethu ningixolele. Cha bafethu okay, ikuphi ofisa kwenzeke wena? Ongcono bafethu asilindeni ongenani kuseke kusasa ke. No bafo noma mfethu angahlambe no si production thina asikwazi ukuhlala la kuze kuse thina nje bazela kuwena kufanele siphindele emuva nento ephathekayo. Bengicela mfethu ongena mfethu bekugqokise uma ingane mfethu uzobuya ekseni silungise. Senze njani? Ufuna sele nawe? Nakho ke na umbhedo weingane. Umfo baba wena ufuna sele nawe. Doda lapha. Sincengephi? No hayi webafo lento ilula mfethu.
asifuni mfethu ukuyenza ibe yinde igcine mhlambe izisibhora nathi uyabona wena nje mfethu into elula nansi imoto siyayibona njengamanje into esimple akuna petrol wakho ozowusebenzisa uzoqoka nje mfethu sihambe solanda imoto finish okanye mhlambe sitshele wena indlela elula nendlela ocabanga ngayo ukuthi ucabanga ukuthi kuzokwenzeka la ufisa kwenzekile mhlambe sisangakunikeza ama-hour na a few yabona mfethu njengoba ningivuse ebuthongini ngicabanga lutho hayi lento seyiqo noma imani madoda hayi ningayenzi lonto imani guys ningayenzi lonto imani guys ngiyacela bafethu ngifuna yabona into enzala ngiyakukhombisa ukuthi ulula bafola sikhuluma ngemoto yomuntu ulula kakhulu sikhuluma mfethu yabona mhlawumbe kube uthi mhlasimpe angazi umzala mhlawumbe imoto uzozama ukuyilethe noma ekseni mhlawumbe uvuke manje awusitsheli lutho ayikho into sinika yona ngicela ukuthi ngithathe inamba yami nekamzala sizoxhumana bafethu asikwazi ukuthatha inamba yamzala engangeni kwakusasa imoto bafethu mhlawumbe ingabuya bafethu ngasikhatsini mhlawumbe ngifuna makuse ekseni mhlawumbe ngabo 8 izobe isingalana kuzodepend ukuthi yena udrive kanjani azafike la eThekwini okay ubani ozobuyela kuthina uwena noma ithina esifanele sifonele wena hayi khulekani hayi ngizobuyela kuwena bhuti ngizobuyela kumina bafethu imoto izofika ekseni ngizozama yonke indlela ukuthi imoto iyafika kusasa akubongwa kodwa kanje ngiyakuzwa ukushoyo kodwa mfethu akubongwa kanje mfethu ngicela ningixolele bafethu akubongwa kanje ngiyacela bafethu ningixolele ngiyacela bafethu ngizokunikeza akeke ukuthi makusa before 12 ubusubuyelile kuthina nempendulo eright ngiyathembisa mfethu bethi izobuya imoto izobuya mfethu ngoba siyi-TV lento kufanele njengoba sesiyiqalile lolu hambo lukaSli nawe nemoto njengoba siyi-TV sizibophezela ukuthi sisize umphakathi angizwa kufanele uma ngabe sesiphuma nezinqumo imoto sesibuya nayo kufanele siphinde sihlale nabantu phansi sibakhombise ukuthi thina njengabantu abasebenzela umphakathi nakhe sesikwenzile mfethu hayi izobuya imoto mhlambe asifuni ke ukuba abantu engazi ukuthi mhlasimpe umsebenzi wethu uyasehlula noma siwenze ngendlela uyabona noma mhlambe kugcina kube ngazi ukuthi sabantu abadlala ikeshe kusho njalo so lento kufanele siyenzile yenzekile kusasa zenza uhlelo ngendlela yakho kodwa mina ngithi asijombe ku12 before 12 ubuyela kuthina nempendulo eqondile nathi sihlalelo ukubuyela kubantu nempendulo eziright nokuthi nalo usizo sihambe sagcina la sase siphuma nalesi sinqumo nansi imoto ibuyela kuSli angifuni ukuphinda kufonele ngicela ukuthi nje mfowethu ngizogibela ekseni hambe ngiyilanda angifuni ukubuye kufonele yebo bhuti ngiyaqonda yabo njengoba uyibona imoto la yebo kulula kakhulu kuwena ngoba uma thina sike saze sazithathela isinqumo sokuthi sisuka nawe la seMaritzburg akuzuba mnandi mngani wami uyibhungu umfowethu elithembekile insizwe yasemakhaya mfowethu kunjani awenze njengensizwe yasemakhaya hayi imoto izobuya mhlawumbe nje ngo9 or 10 kusasa izobe isisezandleni zenu ngizogibela ngabo 6 ekseni siyabonga mfowethu asokukhulula ulale hayi ngiyabonga bafethu asokukhulula ulale ni hambe asibalekeni bafuna bakithi cameraman bami asenesivimba kanje madoda balekeni bathi amalanda landelane no siyambileke babukeli ngithemba i-episode sibukile sonke sakubona ungahleleki kwaThobani uThobani siyathola ukuthi insizwa engahlelekile kakhulu izinto zayo izenza nje ngokunganaki ngokudlebeleka ngokuba angifuni ukusebenzisa igama elithi umdlwembe kodwa ibhlungu lento ukuthi usebenzise igama elithi uthando
ekuthenini uyihlukumezele nje omunye umuntu oyilungele, umuntu onesifiso sokubona uyaphambili. Ngoba siyathola ukuthi lapha uThobani uSliwe uyafisa ukuthi impilo kaThobani ishintshe futhi uyamfisela izinto ezinhle ngoba siyathola ukuthi uSliwe ukhiphe imoto ekhiphela uThobani ukuthi ahlanganise impilo. uThobani uma eseyitholile into ezomenza ukuthi akwazi ukuhlanganisa impilo noma mhlambe ekwazi ukuba yi-timer, ekwazi ukubeka isinkwa etafuleni, wabona ukuthi enze njani, abuyele kuma wengane yakhe. Mhlambe ke futhi ubengahlukene noma wengane yakhe. uSliwe ubekade emfihlela nje ukuze ekwazi ukuthi amenzele izinto ezinhle. Hayi kodwa lani bantu besifazane, hayi ninikela ngayo yonke into kumuntu. Awukuqala uzinike nje isikhathi ngomuntu, uzinike sonke. Yabona makuthiwa take your time. Kusuke kushiwo ukuthi umuntu awukumfundi nje umazi macala onke ukuthi umuntu okanjani. Njengamanje siyathola ukuthi le ndoda indlela ebudede ngayo. Isinkwa enikezwe sona kwathiwa no ndoda awuphile. Ndoda nakhu into ezokwazi ukuthi ikwenze ube ubaba onezwi. Ubudede engabenzayo lo muntu, lento anikezwe yona ukuthi aphile ngayo, uyayithatha uyidlulisela kumzala wakhe. Umzala wakhe akangamazi ukuthi uzoyiphatha kanjani. Imoto avinto ebalekile, imoto ayisidinga isandla izandla eziningi lokho ishintsha izandla. Kodwa le ndoda sithola ukuthi yenza nje lobudedengu, mhlawumbe uyenza ngoba lento ubunzima bayo bokuthi idonsa imali yakhe noma ukuthi mhlawumbe uyenza ukuthi akayisebenzelanga. Ake ngithi nje kuwena obuke i-episode uzoshiya lapha kwi-comment section usho ukuthi wena lento uyibona kanjani. Kodwa vele siyabuya ngo-part 2 ngoba sitholile lapho ukuthi lento yemoto ayikazophela njengamanje ngoba isangale ngaseMaritzburg kumzali. Kodwa okwamanje akushiye nje i-comment section, ungahambi, ungasoki, ungabaleki, unje comment section bese uqhubeka uhlala. Siyanthanda babukele emakhaya, sithi nje niqhubeke subscribe button khona uzokwazi ukuthola amanye amavideo alandelayo. Mawutheka nje subscribe uma kuukuthi Inyoni TV isifaka uhlelo olusha noma olulandelayo, kuzoba khona into ezothi nje ekuyi-notification esho ukuthi usungaphinde ubuke nawo umsebenzi omusha. Siyanthanda babukeli nibe neminenhle ngoba kusebusuku kuzosa, nibe nje neminenhle. Siyanthanda babukeli emakhaya.